Uyazi ey'nqoleni ungaze ucabange ukuthi ena umuntu bangamupha i-chance osafikayo endimeni usazama ukukhula, kodwa nje iy'nqole cha, aziyingeni leyo nto leyo. Uma kuwukuthi azisho something, ziyayisho iy'nqole sabe siyalibingelela. Into first ukuthi i-T_V la sibona nensizwa le uSkhanga eyenze iy'manga laphana online, ingoma yakhe ethi i-Valentine ehamba noShenge wasehlalankosi isebenza kahle kakhulu. Ngesikhathi ngenza le video ingoma ibihleli laphana ku-840K plus ama-views lapha ku-YouTube, naku-Spotify ibikhuphuka. Izokwenza kahle-ke emalangeni alandelayo. Lapha ubani izingqondo zabathandi bakaMaskandi uthi ikhanda liyabhenguza Ndlovu, angazi kwenzakalani kula ma-group. Iposti yakhe ithi akulibhimbi akulibhimbi, futhi usho kuyo le nsizwa le uSkhanga. Manje izinto ey'njengalezi bafethu ibakhanda kuphi abaculi, ibagqugquzela kuphi? Noma ngisuke nithi abayeke ukucula, bayeke ukuzamela imindeni yabo isinkwa, ukubeka isinkwa etafuleni, benze kanjani? Cause uma uwumuntu uzama into eyogcina ikusebenzela, namakhomenti laphana uyawathola, wabuke nje kula makhomenti isizathu sawo awazi yini. OSiyanda bathi kusamayogathi, oMatoboza bathi kodwa naye uShenge akasanqabi lutho, nje uhambe evuma yonke into. Phela uShenge umsebenzi lona kuye, uma umuntu ezomkhokhela embhukha yonke into, umsebenzi lo. So uma ninayo nina imali, yena-ke uShenge akanayo leyo mali eninayo. uShenge usebenza ngokucula, yingakho bembhukha bemfitharisha. OCaster uthi yeyi uShenge ucula yedwa lapha kungiyagowisha, uyabhimba lo muntu. Yakhona okunye ngiyakubona hlala abantu abakushoyo ukuthi phela uShenge ithalente analo liyakwenza ugcina ingoma ayengamele vele uShenge, ilona thalente analo lelo, waphiwa kulokho, akukho esingakwenza ngalokho, isiphiwo sakhe. So nomnikazi wengoma mhlambeni mezoyithela ngamanzi abandayo iyogcina imbozeka ingasazwakali kahle. Uma uqhubeka phana Fundo Njabu bathi uyigeja ngempela futhi akanankinga, bese yamlingisela laphana kulama-lyrics asho yilo uNsizwa uSkhanga. Eyi bafethu kunzima. Uma siqhubeka sibheka namanye amakhomenti, hhayi lena engizoyijampa. Ngizofunda laphana uBanele Madumane Ndabezitha uthi na izihlabane noze nivume laphana kuma-backing, yinto abantu bayayisho leyo, ukumotivate, uku-uplift-a umuntu ozama ukwenza into enhle. Siphinde-ke sibheke but i-Crush Amajongo kwezikaSkhinkile uthi kodwa epenini khohlwa, okuyikhona okubalulekile ipeni. Yes, ilokho okubalulekile. Ama-lyrics abhalwa wuye, even nakaShenge abhalwa wuye uSkhanga. If abantu abakwazi, usually ingoma umuntu uyayibhala yonke ebese-ke efuna umuntu ozombekhaphela. KuMaskandi isikhathi esiningi kuye kube kanjalo. Ila amanye ama-genre uthola ukuthi khona mhlawumbe umuntu ufika nevesi yakhe, yabona, cause i-share yengoma ihlukile kweminye umculo. Lapha kuMaskandi umuntu uyakubuza ukuthi i-feature malini, umtshele bese-ke eyenza-ke lowo muntu ngendlela enza ngayo. Uma uthi uyaqhubeka laphana, eyi ngizowayeka amanye, angifuni ukukhuluma kakhulu. uDabongs Bongi Masithenjwa uthini, hhayi ibaxiwe le ngoma, animeni umona nina, I'm sure imnandi le ngoma, ake nicule nani sizwe okusalayo iyatrenda. Sibonge lapho, ikhomenti emnandi kakhulu le. Maningi kakhulu-ke amakhomenti aphumile la. Le ngoma ithi Valentine ihleli lapha ku-number 1 isiney'nsuku yahlala 3 days iphelile, ilandelwa kanjabulo langethu Themba lo, abantu abayizwile-ke ey'nsukwini ayidropha. Shuthi-ke zigadene laphana ku-number 1 no-number 2, uMaskandi lo, nale ethi sengigowishe kwadlula featuring Shenge nayo ihleli lapha ku-number 7 eyakhe uSkhanga. Bafowethu akukhona konke okunesigxeke uma singabantu. Umculo kunzima, ukuthola indawo yakho emculo kamaskandi kunzima kakhulu.
Umuntu uma ethiwa izamele wenza something, akumelanga umuntu simcindezele. If umuntu enza into ebonakalayo ukuthi ingamusa phambili, engapholisheka, nawe uzokhula uma nibona khona akakhuli khona, nawe uzokhula enze ngendlela enifisa ngayo. Akekho umuntu othi uma efika enze into ayenzisise. Nathi asithi uma senza amavidiyo lapha ku-YouTube, singawenzi ngendlela esiy'qhenya ngayo, kodwa sizama lokho esikubhatanisa, kodwa manje sekungconywana, nawe uzokhula ngelinye ilanga. Akumelanga sibacindezele abaculi bakithi, yikho okungekho kuhle, sibabulala i-confidence. Uzoqhubeka iculo lensizwa, neminye imisebenzi uzoqhubeka ayenze kahle. Bekuyilokho nje ngani zokuthi ngifuna nje sikubheke namuhla ukuthi nje cha, asibakhuthaze abaculi bakithi, singabaqedi umoya. I-confidence akumelanga siyiqede. Uma sesibagxeka thina kuqala singakaboni ukuthi yini abeza nayo kahle kahle, early so kuzoba kanjani. Yes, imibono iyafunakala, vele umuntu umqwashise ukuthi hhayi, lapha nalapha eish ngahle kulimaleke. Lokho ku-right, kodwa uzokhula nani nizobona ukuthi ena wenza kahle na ngelinye ilanga ngendlela efisa ngayo, kodwa okwamanje ingoma yakhe isahleli lapha ku-number 1. Ilokho okubalulekile, wenze into okunabaculi abadala kumaskandi, more than 10 years besendimeni, more than 13 years abangakaze bekwenze lokho. Ongababuza nje ukuthi wake wakwenza lokho? No, azange bekwenze, kodwa akwenze kalula. Bekuyilokho nje ngani ukuthi njengamanje-ke sibaphe uthando ngaso sonke isikhathi abaculi bakithi. Nisale kahle.